Isisusa umsindo inkulumo kaNgizwe ezwakale kuyo ebuzwa intatheli uKing Zoso ukuthi ngabe uzwile yini uMavundla emkhalima ngokuziphatha kwakhe ubesephendula kanje. Yini yona uMavundla? uMavundla aqhubeka nezikeshi zakhe. Mina ngimaze actor vele. Le kodwa uthi ngokuse eMelsalthani. Ngimaze actor beqhubeka nokuactor ke nje. Kodwa kubuhlungu ke kwenziwa uMavundla kanye noMashudula. Ngiyakuthanda lokho abakwenzile ukufundisa intsha yakithi nekusasa elizayo ukuthi kubaluleke kangakanani ukwenza izinto ngokwesintu. Kodwa ke into ebuhlungu abayenzayo bagabisela amadlozi oyisemkhulu ngento idlozi ledingayo. uMavundla akaganiwe. uMavundla uganwe izinsimbi lezi ayiqhula ubusuku nemini ehambe ejima bese ayahamba egqisha abantu iyalo ke, which is fine, but now awukwazi ukuthi ngisho inkomo onikezwe yona wahlatshiswa ngawuthi iyojika esibayeni wazi kahle ukuthi uya actor. uMavundla noMashudula abathandani hlobo nje abathandani nje hlobo nje kuze kuhambe kuyobongwa laphana inkomo kuthiwa ikhulume kahle ikhuluma isense. Mina ngiyena phela angiyena ulayilayi lo kuthiwa lo umtebhosha lo okhunjala ophawula yena uNkulunkulu abakhohliwe yonke into serious kuyinto yangaphela kuya actwa lapha. Lo mfana wayeneshwa ayikho into uMavundla ngifuna ukutshela mina, uyabona lezi iyalo lezi akazale. uMavundla sekuyisikhathi ukuthi azale manje ingane ayiyala ingane zakhe yothi kufika ingane iyalo zobe engasekho kuye esehambe yala bonke abantu lapha, uyabona. So ke manje ke lento yokugabisela idlozi ingozi leyo ke mina ngishoyo yokugabisela idlozi ngoba kunezalukazi zalapha kubo kwaMavundla unomndeni nabantu who the truth that has not been elingavulelekile iqiniso ukuthi kubona la actor wonke lona ke. So ke indaba ukuthi uMavundla ngaze ngenjena mina akahambe lapho ayeke kubafo abantu bazibe ngenjena. Nami ngimaze ngenjena ngangithi uyoba indoda ngelenye langa, uyabona sibizi sizogiya emzini oyisemkhulu ngangazi ukuthi mina yo actors afe. uMavundla ngelenye langa ngesithuke masingathiwa ukuthiwa uactor ukuthi ufile. Umuntu okazi uku-acting into enkulu kangaka wakho komzi khishwe inkomo khishwa amatende bilungile lento eyenzela la isikeshe la nomtolo la bebhayiza la usekela mengameli uMabhinqa wazongidakela azongidakela wena hawu angibalo lonke amaqhuqhuqhu la ngithi mina sekela bani esekela why right khona why right na abe right la beze le maholo manje isondela nangakubo uMavundla esondela closer to home udonsa insila lapho edlozi and manje lento ingozi kakhulu. Mina ngelo ngimile nje ngiganani bafana bami manje sakhonkotha nje ngenza naloko ugqoka isikipha sejezi lamaZulu umlibe unayo enye impahla akazalukhuphuka uqondo lapha hlobo ngimile lapha buka nje uthibele inkunzi yamadoda olonyaka udwendo luzoba lapha shemba ngiyazi le nto intibani umhlaba intibani bazohlulwa ingane behlulwa igitha ngoma imbongo lendala. Mina kade ngayiqala ukushuma lento yokhanda uThokozana ngayifakaza angayifakaza ngathi mina mpokalo sothole usokwenza konke kodwa sibize emzini wehlomkhulu ngoba sengamadoda kanjani angakwazi ukulimela iqiniso. Lezi ingane hamba ifuna ukubuka eke konke ama social media platforms lawo but they have no life. Manje isigcino mazi ifalisa ingane kuyothathwa ingane zabantu emzini yabantu oma beingane bezoziliswa isifo sakomunye umuzi asingene komunye umuzi. Umfazi bengachanguzile ngisho uthuzela ingane akalokhu nje ugeze ebhakedeni njengehlwele akagoyi. Kodwa manje omashaqane labo uma zalisa ingane zabantu ngoba ibalekela indlala emakubo. Let's do the rubbish. Nginganga nje mina ngase nginabafazi ababili ngingangawo